Ukuthi okay, ufana nobaba, ufana baba Dlamini, njani baba? Ah, siyaphila. Siyaphila. Noma kunzima. Noma kunzima. Kuthiwe uyaphila umuntu mekubuza. Ngoba sivukile. Yeah. Senja sesingene kahle, abantu sebesitholile uba sebengene kahle. Yebo, sebengene. Uyababona manje bangenile. Yebo. All right, siyabonga ngodownload ke i-app, noma ungabuye uye lapha kwi-Facebook page kaBaba uDlamini, Khaya bani? Yebo, uKhaya Dlamini. Khaya Dlamini. Angazi ngizokubiza kanjani nje ukuthi uKhaya, ngoba phela ubaba wami uKhaya. Hey, manje uthi ubaba wami Dlamini, ngasho ukuthi uKhaya Dlamini. Dlamini, Mam Dlamini, njani ma? Siyaphila baba, njani? No, sikhona, asibonge ukunihlonipha, ngiyazi ukuthi kunzima. Yebo. Kunzima owele. Baba Dlamini, ngicela singene kuwena. Yebo. Sithathe uhlehlele nathi emuva ukuthi kwenzekaleni baba. Ibuhlungu udaba, lunzima, ngiyazi benifihla na izolo, kwenzekaleni? Ingozi yenzeka ngoMgqibelo ntambama. Yeah. So sasesendlini sinomama. So ngizwe inokho emnyango. Uma ngivula ngibheka, ngifica abangani babo, abantwana bami. Bathi malume, abangani bethu bawile. Bese ngibuza ngithi bawe kanjani, athi omunye umngani bangena emgodini, bese ngiqale lapho ukuthiwa ayi khona makuthiwa umgodi, ake ngigijime ngobheka. So uma ngifika, umngani wakhe ungikhombisa isivalo selift, ama-lift ayi-2. Khona le esebenzayo esijwayele vele ukuyisebenzisa, kube khona le esayifica vele ingasebenzi, nayo ivaliwe and ayafana, kwangekho ma-sign. Yeah, bese akhombe kule engasebenzi, bese ngiphuthume kuyona ukuya wami nami ngiya ngamandla, ngoba phela ngithukile manje and angibaboni vele. Vele ngiphuma endlini, sengiyabamemeza, abasabeli. So uma ngiwuphusha lo mnyango, umane nje uvuleke nje. Ya, ngokushesha futhi ukhombisa ukuthi awulokhekile, ayikho into ewuvimbayo ukuthi ungavuleki. So uma ubheka phansi, kumnyama, kumnyama indlela ukuthi and kuyasabeka. Uma umuntu wasabayo ama-height, uphathwa isiyezi ngalokhu kushesha. Yeah, I then ukuthi nga-decide ukuthi ngisuke ngejubane, sengihlela ngezansi manje, ngiya down lapha e-ground kwi-entrance. Uma ungena, ngithi ama-lift uyawabona. Ikhathi izinto ezibabudlamini? Ikhathi kwaku-around abo 8, angithi vele uMgqibelo. Iy'ngane ema-flatini zidlala until late. Kunendawo yokudlala abantwana? Yeah, so kule floor le ababekuyona kunendawo yokudlala abantwana. Yeah. Nina nikiphi ifloor, ningaphezulu? Thina sika-5. Oh, but uma beyodlala, badlala e-fourth floor. Yeah, badlala e-fourth floor. Le floor le ihlala iy'ngane most yayo, ihlala abazali abaney'ngane. And vele abayigibeli i-lift uma beye ekhaya, ngoba ngabatshela ngathi mina i-lift ungagangi kuyona, ilomngozi. Beside lokho, ithatha isikhathi eside lokuyehla nyuka, especially uma idlala iy'ngane. So kanti khona abantu abadala abayidingayo phasi. So ukuhamba nje and kulula. Yeah, so uma ngifika lapha phansi eground, ngifica the same ukuthi iminyango angithi imile kanje. Uma ngiwuthinta lo oqondene lo odala ingozi, uyavuleka nakhona phansi. So ngokwami ukucabanga, shuthi wonke ama-floors, because kunama-floor awu-7. Ngokwami ucabanga, since ingena ama-sign, ingena lutho, shuthi mhlambe uma uyithinta yonke, mhlambe kungenzeka ukuthi iyayivuleka. So uma ngiwuvula lo phansi, still kumnyama. Akho bhandi, akho bhodi elibekiwe ukuthi lutho. Ama-lift awu-2 le file engasebenza kungena khona abantwana, akubhalwe, akuvalwe lutho. Akubhaliwe lutho. And nanoma bani iyayingenzeka kuyena leya nto leya ngozi. Even umuntu omdala. Noma ubani. Noma ubani. Ngendlela okuyiyona. Bangakanani laba owele? Bazoba na-8, angisho kanjalo, ingathi bazoba na-8. Kusasa? Yebo, kusasa. So yenzeka lento nje, sihlela nebirthday yabo, into ebuhlungu. Ukuthi ibirthday izoba njani yonke size into. Sibabuza ukuthi ngifuna Nifunani? ama-gift. Bebetheni, bebekhuluma ngani? Awu, omunye ubefuna ithoyizi elikhulu lemoto, bese ngiplanile ukuthi sizolithenga vele. Omunye efuna i-unicorn, and already sengiyithengile udoli omkhulu oyi-unicorn. Oh yes, ugele. Yeah, and already ngase bese ngiwuthengile. So ubuhlungu ngiyawubona. And yeah, kubuhlungu kakhulu. So ibirthday ibizoba khona lapha eflatini? Ah, besoyenzela esikoleni, nothisha bese simtshelile, so abezobu 2. Khona bizoba le yasesikoleni, ba celebrate nezinye ingane bebefunda e-Overport. Overport bobabili? Yeah. Ugrade bani? U grade 1. Grade 1? Yeah. Oh yes, yeah. So lasesikoleni bese arrangiwe yonke into? Yeah, yonke into bisi arrangiwe. Yeah, so uma ngivula ke kulomnyango lo, kumnyama, awuboni lutho. Ngisebenzisa ithoshi lefoni. Mangikhanyisa, ngibona into emhloshana down lapha phansi, phansi phansi impela. Ngibona ukuthi no, iskipa somfana wami lesi. Yeah, so ilapho ikhanda seliyazola. Ngiyababona abantu behla beqhamuka, begijima, ngoba ukuphuma kwami ngalesikhathi ngqongoza ingane, ithi ingane sebewele emgodini. Ngakutshela unkosikazi wami, so shuthi wasala wamemeza naye, so baphuma nabantu. So ngingene kule basement le, and ungena kwami kulomgodi, mase ngiphakathi, yabona uma ulula isandla sakho nawe umile, umdala, uqondile, uphinde ulula isandla, asiveli la ungene khona, akakuboni umuntu ome phezulu ebheka. Ngicabanga nokungena kwakho, ngoba ingane zakho nakwena kune risk enkulu lokho. Kune risk, ngoba ngazi ngamane ngagxuma kumnyama, ngingaboni ngiyaphi. Yeah. So uma ngifika nami ngikhanyisa ngefoni, angilandele omunye umfowethu, angazi futhi wehla kanjani naye ezongilekelela. Bableeda ngale ndlela eyethusayo. Ngangiqala ubona umuntu opha kanje ya. Igazi kumfana wami laliphuma emehlweni, emakhaleni, emadlebeni and even lesiphundu. Walimala kakhulu la. Angeke ngikumentione lokho ukuthi kwenzakalani ngoba ku sensitive. Yeah, but walimala kakhulu. And nentombazane yena-ke ngangimuzwa yena ephefumula Ukele. Ya, uphefumula ngamandla, ngathi ufuna ukunqamuka umoya, yabo, kakhulu. Umnyama la, ulapha phakathi kuzona ingane. Ya, ngikhanyisa ngethoshi lefoni. Ya. So ngoba ifoni yami yazi yasala phansi lapho kwi-basement, omunye umfowethu wangithathela ngoba seyibona ikhanya ngelight vele. So bangilekelela kabafowethu, ngibakhipha abantwana. So ngiqala ngomfana, ngiyamkhipha, ngiyombeka, ngiphinde ngibuye. Abanye sebeziphushile lezi caba, bazibambile, ngoba angithi masivuleka sihlehla sithi kahle kahle kanje nje. So ukuze kube nesikhala esivulekile, kwafuna basibambe. Or umnyango. Isicabha lesi se-lift. Then thola imoto, then ngibaphuthumisa mina esibhedlela, ngoba manje ukulinda i-ambulance, mhlawumbe intombazane nabo nayo ngabe ayiphili kube ngalinda imoto. Yeah, ngabe mhlawumbe ayisekho kona. Nalo inhlanhla kwaleyo ukuthi uphila kanjani angazi, honestly. Ah, ngendlela ephakeme ngayo leya ndawo, akekho umuntu ongasinda ewe laphaya. Yeah. Untombazane akashayekanga njengoboy? Into Noma mhlawumbe nokwenza ukuthi mhlawumbe wawela phezu kwaboy mhlawumbe. Into engicabangayo, shuthi wasindiswa umfowabo. Umfowabo. Indlela engibona ngayo, ngendlela okuyiyona, shuthi bawa belandelana, then wafika wawela phezu kwamfowabo. Ya, shuthi wasindiswa umfowabo, ngoba nhlanhla leyo into engicabanga kanjalo. Yena ikhanda liqhumanga, umfana wami laqhuma ikhanda. Ya, ikhanda mama ngifika ngisiphethe isandla, ngicabanga ukuthi bethu ibuhlungu mfethu leya nto, ngiyifiseli ngisho oyedwa umzali. Ngicabanga ukuthi kubuchopho lobuya, ngoba kwakuhlangene igazi nento emhlophe uma ngifaka isandla esiphundu. Angifiseli muntu mfethu leya nto. Kufanele. And Kufanele, kunzima. And ngeke ngiphinde ngikhohlwe, ngizophila nayo impilo yami yonke. Angeke ngiphinde ngikhohlwe. Okusho ukuthi umfana washonela khona Ya, ngoba ni ukumkhipha kwami sengimhambisa vele emotweni, ngicabanga ukuthi wayengasekho, ngoba sathi masifika esibhedlela babangenise ewadini, then kwathiwa silinde ngaphandle. After u-30 minutes baphuma udokotela, bathi sicela ukuni-update, nihlale phansi. Sihlala phansi, bathi niyawafuna amanzi. Then ngarealize ukuthi no, then khona into wrong the moment esibuza uyafuna yini amanzi. Yabo, ngoba no, khona into wrong, yabo. Then waqala ngentombazane, wathi intombazane ikukhoma, benza yonke imizamo yokuthi bayisindise. And then useweza kumfana, wathi sicela ukuxolisa kakhulu, uthe efika la ufike vele engasekho. Sixhumile imishini nathi sizama ukuthi mhlawumbe sibuyise ipulse, simphampa, simfaka umoya, kodwa cha, sibonile ukuthi akasekho ngalesikhathi esifika. Yeah. Umfana usefihliwe umfana. Yeah, besimfihla na izolo umfana wami. Yes, kuphi? Ekhaya eHowick. EHowick. Yeah. Ntombazana unjani ugirl? Usakucoma, usuku lwesi-9 namhlanje kucoma. Yeah, akakaphaphami, selokwenzeka ingozi. Usenze ama-operations awu-2, abe successful, yeah, but abe successful. Yeah. Yeah, but udokotela unenkinga encane, like ama-complications ngokuphefumula, so bebemenze i-operation le yesibili, bizofaka ipayipi emqaleni lokuthi akwazi ukubreatha kahle, aphefumule. Ukusho lokho mhlambe ngokwethemba lethu ukuthi uNkulunkulu khona umusa azowenza ngase bengcono untombazana. Nginethemba. Kunethemba, sinethemba nginalo futhi. Ithemba. Yes. Yeah, nginalo. Sikhuluma nani nje, niphuma esibhedlela manje? Yeah, ngiphuma kuyena esibhedlela. Yeah, ngiphuma kuyena. So basazoqhubeka bazame futhi odokotela, kodwa okuningi kuba positive. Yeah, kuba positive. Ulimale kakhulu yena ngoba kuthiwa khona udokotela omkhulu uzofika, angazi uphuma kuphi, but bathi uyi-expert, so uyena ozobe sembheka, kubonakala ukuthi yini mhlawumbe abangayenza ukuthi aqhubeke alulame. But ukulimala kwakhe, angithi washayeka ekhanda, kwaba ne-internal bleeding and then ispine salimala. It's either ngicabanga saphuka ngokusho kodokotela, then kube ingalo yonke nje iphukile, namathambo bathi unama-fracture, so balihlanganisa ithambo, khona into abazomenza zona. Nale mqaleni ithambo laphuka and no nomlenze wathinteka ngaphezulu nangasesinqeni, ethangeni, yeah. No, siyamthemba uNkulunkulu babuDlamini ukuthi uzowenza umusa ingane zakho labantwana kade ninabo kuphela. Yeah, besibusiswe ngabo. Benibusise ngabo labantwana. Kule ndawo bese nihlala isikhathi esinganani kuyona? Besina 3 months sifikile khona. Sasisuke eDavenport ngesimo sokuthi sasibona i-transport kukude. Davenport Center. Yeah, imoto sinayo, so umama uma emsebenzini, ama-taxi amaningi like ala etown aphelela etown, so uma ukuthi use-Davenport kuzomele ukuthi urequest uma usudilika, and sometimes uma uphume late kuyinkinga lokho. Yeah. So nasenimuvela eThekwini? Yeah, ku-central, sithi senzele i-access ey'motweni ukuthi yonke into Amabhasi. kusheshe, yeah. Kanti-ke sekuzo Kwenzeka. Yeah. Abantu basebuilding mhlawumbe senixhumene nabo ngoba bathintekile ngalesi simo, kusebenzisana nani? Ah, abantu bathintekile, bayafisa abaningi ukukhuluma nami, abanye bangi-WhatsApp secretly, yabo, uzasho futhi athi ngiyacela engikushoyo ungangivezi indawo, ungayitsheli umuntu, ungaphatheki futhi kabi ukuthi asiqhamuki, siyafisa ukukhalisana nawe but siyasaba. So abantu basatshisiwe nje kanjalo nje impela, basaba ukubonakala like bekhuluma nami ngoba abazi kuzokwenzelani kubona after emva kwalokho. Sekunama-threats akhona yini mhlawumbe? Ama-threats akhona ku uHome usukhiphe ama-undercover agent, like ufike nje umuntu eswenke kanje, wena uyitshela ukuthi mhlawumbe i-tenant, so angeke wazi, uhamba around la kuma-passage yonke lento, and kanti shuthi kugadwa abantu ukuthi bakhuluma nobani, especially mina. Angi-understand babuDlamini ngoba ulimalelwe yingane wena. Mina ngumnini webhilidi, mhlawumbe kufanele ngithi reach out kuwena. Ngikubheke ukuthi kuhamba kanjani, kwenzeke njani, sixoxisane, sibonisane, ngikulekelele ukuthi kwenzeke kanjani yonke into sikwazi. Akukhona ukusebenzisana okunjalo. Why kuze kungene? Yeah, lokho azange bakwenze, and okubuhlungu kakhulu abafika ngisho lapha esibhedlela wakulimela ingane. So omunye umuntu esihlalisana naye ngaphakathi la efletini ohlala khona uyangitshela ukuthi no, ngosuku lwengozi bafika bathi bazobona ama-lift, bazobona ingozi, ukuthi okay, bahlala nabo, babachazile ukuthi okay, ukubona kwabo kusho ukuthi mhlambe kwenzeke kanje, and sebechaza indlela thina kade sengitakola mina iy'ngane zami ukuthi. Sizikhiphephi? Lo mfowethu lona uyasho wathi nina njengabaphathi be-flat, wena njengemanager, khona omunye oyimanager oyifikile, ungakwazi yini ukuthi sihambe sobona umzali esibhedlela, sibone abazali ngoba iy'ngane zilimele? Wathi no, sisabhizi la, lokho kuzogcinwa ngakho. So umfowethu loyo yena wafika esibhedlela ehamba nabanye abayi-two bezosibona. Umuphi lo oyimanager? No, akaze kufike imanager qobo laphaya, so Abaphathi nemanager kabikho muntu? Eh. Akho cingo olungenayo ukuthi siyazwelana nani, lutho? No, owake wafika nje esibhedlela ngesikhathi iy'ngane zilimele, ababili abathathu laba abama-tenant.